Now ake sibuye kulesisho ubuhle bendoda yinkomo zayo. Abantu abaningi abazi ukuthi lesisho sisho ukuthini, ngoba kuthiwa ukube kuthiwa bayazi abantu, especially abantu besifazane, ngabe bayakwazi ukukhetha amadoda. Ukube kuthiwa bayazi abazali, ngabe bayakwazi ukuthi bakhethele izingane zabo noma ba-pressurize izingane zabo ku-direction right yamadoda. Ukubona ingane ithola ukuthi izohamba iye kumgulukudu, iye kumuntu ongenandaba just because unemali. Ubuhle bendoda yinkomo zayo kusuke kungashiwo ukuthi ibalance yendoda, i-account noma yinkomo enazo sibayini, akushiwo lokho. Ingane yomfana yayithi mikhula bese inikwa inkomo eyodwa. Ngobani? Kucheckwa ubudoda kuyona. Uma isinsizwa yayinikwa inkomo eyodwa bese kuthiwa ayinakekele, ivikele, ifide, iyenzele zonke izidingo ezidingayo ukuthi iphile lenkomo. Bese yanikwa inkomo eyodwa bese bayibuka abantu abadala ukuthi izokwenza kanjani. Inkomo izozaca noma inkomo izokhuluphala ibe yinhle, izoyisa yini kophuza amanzi, izoyisa ediphini, izoyikhipha amazenze, izokwenza konke kumele ukuthi ikwenze ukuze le nkomo iphile kahle. Uma bebona abazali ukuthi yenza kahle bese beyinika inkomo yosibili ukuthi ayinakekele, then kanjalo zande inkomo. Ubuhle bayo-ke lensizwa le noma ubudoda bayo buzobukwa kule inkomo ukuthi zinhle yini le inkomo, zisesimweni yini. So ingakho kuthiwa ubuhle bendoda yinkomo zayo. Kubukwa inkomo anikwe zona ukuthi ayanakekela ukuthi zinjani, zisesimweni yini, not ukuthi it's because of ukuthi unemali engakanani, uneyinkomo engakanani esibayini. Yabo, ngoba la ngaphandle kunabantu abacebile abanemali kodwa abawona amadoda. Kunabantu abashiyelwe abazali babo imicebo, kunabantu abathwele, kunabantu abayithola ngendlela engahlelekile imali. Akusho ukuthi abamadoda. Yabo, yini oyenzayo ukuze kuvele ubuhle bakho kule inkomo? Kwakushiwo njalo ukuthi ubuhle bendoda buseyinkomeni zayo. Sizobona ngeinkomo eyinakekelayo ukuthi zinhle kanjani bese siyabona ukuthi nayo yinhle nayo. Yabo, the same goes uma usuyindoda ke ubusuyashifta from inkomo. Ngoba usuyindoda bese uyaganwa ube nonkosikazi, ube nezingane. Ubudoda bakho ezwele bunkosikazi wakho nezingane zakho. Awukwazi ukuba indoda ungenayo unkosikazi, ungenazo izingane oyinakekelayo. If uganiwe mhlawumbe ingane zakho zinhlanganhlanga, that tells us about ubudoda bakho. If ungenayo unkosikazi, that tells us about ubudoda bakho. That is why kwezinye indawo kudala wawungakwazi ukuthi ube umfundisi ungaganiwe and ungenawo umndeni owulidayo. Uzoma kanjani phambi kwethu amadoda usitshele ngomthetho kaNkulunkulu, usahlule wena ukuthi ukhombise kwakho, usahlule ukulida unkosikazi wakho, usahlule ukulida izingane zakho, izingane zakho zinhlanganhlanga. Ubudoda bakho buseyinganeni zakho nonkosikazi wakho. If uhluleka ukuxoxa izingane zakho, wahluleka ukuba nonkosikazi, wahluleka ukulida umndeni wakho as a leader, as indoda, then you cannot tell us ukuthi uyindoda just because unemali noma mhlawumbe unjani ucebile. Lokho kusho lutho. Ubuhle bendoda yinkomo zayo. Siyabonga kakhulu.